iCOSATU iwatha ubomvu ixaya umongameli uCyril Ramaphosa ithi akenzi lutho ukulwa nenkohlakalo ezweni ugcina ngokukhuluma nje. We have noted efforts from the President Ramaphosa to push back against corruption, but we can only judge the result and not the intention. Aggressive prosecution is the only dependent vaccine to cure the virus of corruption, not speeches, not letters or public proclamation. Lo Umfelandawonye wezinyunyana zabasebenzi uthi sewenele. Kodwa kucacile kahle ukuthi lesiteleka sikakhulela ngoqo siyobanjwa kanjani njengoba kungavumelekile ukuhlangana kwezinkumbi zabantu ngenxa yegciwane iCOVID-19. The nitty-gritties of how we are going to embark on a strike on that particular day, COSATU will constantly be reviewing those issues and say what is the best way to do it. Nokho-ke igciwane aluwavimbanga amalunga nehawu ukuthi ateleke eNational Health Laboratory Service ekhala ngemali nesimo esingagculisi abasebenza ngaphansi kwaso. iCOSATU ithi zonke izinyunyana zawo zabasebenzi bahulumeni zizobhikisha futhi ziteleke maya nesinqumo sikahulumeni sokuncisha abasebenzi bakhe uchatha kulonyaka. Emva kweminyaka ilahlekelwa amalunga, iCOSATU ithi isibalo samalunga ayo sesiyanda futhi kanti kunezinyunyana ezimbili ezayela xaza phambilini manje esezibuyele ekhaya. Mbongeni muthi wa SABC eGoli.